Together, growing in faith, changing communities. Makadunyiswe uJesu Kristo. Namhlanje ithando zami ngifisa ukuba sibuke ivangeli lika Markus isahluko se-11 ivesi ye-11 kuze kube ama-25. uJesu wangena eJerusalema waya ethempelini. Esekubukile konke waphuma. Sekuhlwile waya eBethaniya kanye nabayi-12. Ngangomuso ekuphumeni kwabo eBethaniya wayelambile. Wabona umkhiwane ukude unamaqabunga, wasondela ethi mhlawumbe angathola utho kuwona. Esefikile kuwo akafumananga lutho, amaqabunga odwa, ngokuba kwangesiso isikhathi samakhiwane. uJesu wakhuluma wathi kuwo, akungabe kusadla noyedwa isithelo kuwe kuze kube phakade. Abafundi bakhe bakuzwa lokhu. Bafika eJerusalema, wangena ethempelini waqala ukuxosha abathengisayo nabathengayo ethempelini. Wagubuqela amatafula abashintshelana imali nezihlalo zabathengisa ngamajuba. Wayengavumi ukuba umuntu adabule ithempeli ethwele isitsha. Wafundisa wathi kubo, akulotshiwe yini ukuthi indlu yami iyabizwa ngokuthi indlu yokukhulekela yezizwe zonke na? Kepha nina niyenze umhume wabaphangi. Abapristi abakhulu nababhali bathi bekuzwa lokhu bazindla ngokuthi bangambhubhisa kanjani, ngokuba babemesaba. Lokhu isixuku sonke samangala ngokufundisa kwakhe. Njalo ngokuhlwa baphuma-ke emzini. Kusasa bedlula babona umkhiwane ubunile kusukela ezimpandeni. uPetrus ekhumbula wathi kuye, Rabi, bheka, umkhiwane oqalekisileyo usubunile. uJesu waphendula wathi kubo, kholwani ngoNkulunkulu. Ngiqinisile ngithi kini, yilowo nayilowo oyakuthi kule ntaba, uquleka uphonseke olwandle, engangabazi enhlizweni yakhe, kepha ekholwa ukuthi lokhu akushoyo kuyakwenzeka, uza kuba nakho. Ngalokhu ngithi kini, konke enikukhulekelayo nenicelayo, kholwani ukuthi nikwamukele, niza kuba nakho. Futhi nxa nimi nikhuleka, thethelelani, uma ninamagqubu nomunye, ukuze noyihlo osezulwini anithethelele iziphambeko zenu. Kepha uma ningathetheleli, noyihlo osezulwini akayi kunithethelela iziphambeko zenu. Thandwa zami, lide leli vangeli, kodwa ningi elikhuluma ngakho. uJesu ukhuphukela entabeni yaseJerusalema. Kakade usesitshelile ukuba bhekani ngikhuphukela eJerusalema, la indodana yomuntu iyakhashelwa khona. Bayakungiphika, bayakungilahla, bayongishaya, egcineni bayongibulala. uJesu uyaqonda kahle kamhlophe ukuthi sefike la izinto seyiguquka khona. Yebo, uJesu unguNkulunkulu, kodwa futhi ungumuntu phaqa. Iyangithinta lento eyenzeka kuyena. Siyafika isigaba sokusaba, sokuba novalo, ukuthi nakho ukufa sengikubuka emehlweni.
uyazi futhi uyaqonda ukuthi meke angena eJerusalema sekuphelile. Ngibuka umuntu ozwe ngodokotela ukuthi sesikwenze konke sibanibani, akukho kunye esingakwenzela kona. Ngibuka umuntu othi sengibala insuku, umndeni othi sesibonga ukusa, othi sesiyahamba siyolunguza ekseni sibheke ukuthi ukhonani nokuthi usaphila, sesibonga ukuthi kusile. Umuntu obephila impilo yonke into ihamba kahle, ozwa ngodokotela nangabahlengikazi ukuthi sethole isifo esingambulala. Ngibuka umuntu obuka impilo yakhe ishintsha phambi kwamehlo akhe, obesebenza konke kuhamba kahle, kodwa namhlanje uthola incwadi yokuthi uyadilizwa emsebenzini. Ngibuka intombazanyana ethola indaba zokuthi ikhulelwe, ibuka impilo yayo igoqwa ngomzuzu, kushintsha konke nohlelo namaphupho nezifiso ziguquka. Ngibuka impilo kaJesu ishintsha ngokuphazima kweso. Uyazi mengene eJerusalema konke kushintshile. Kunento eyenzakalayo engithintayo ukuthi uJesu uyangena ethempelini ubuka konke ngosuku lokuqala, akasho lutho, abuyele emuva. Uyayibuka izinto ziyenzeka, kuyaliwa mhlawumbe enhlizweni, ikhanda liphithene, umoya wakhe uphansi, unovalo, uyesaba, udangele. Umuntu sonke siyehluleka ukubhekana nezinye izimo. Uyele emuva eBhethani, uyanqaba ukulala eJerusalema, uyanqaba ukuba iJerusalema limamukele, ngoba uyazi ukuthi akuyona indawo yokufudumala, akuyona indawo yokuba akwazi ukulalisa agebise ikhanda, kepha indawo yokufa. Yamazi umuntu owaziyo ukuthi umzimba wami sengiyashona, kodwa ngikwazi ukubatshela abaseduze kwami ukuthi inhlungu ziyangibulala, ukuthi ngiyazizwa ukuthi uyangishiya umzimba wami, ngiyazizwa ukuthi ngiyaphela kancane kancane. Ngiyahleka nje nabo bonke, ngiyabakhohlisa ukuthi hayi konke kuhamba kahle, kodwa deep down kade kwaphela. Ubobuka abantu uma sebezohamba emhlabeni babancisha amehlo, abakwazi ukuba inhlamvu zamehlo ibhekane nezakho. Umcisha amehlo akhuluma izinto. uJesu uya eBethania. eBethania umuzi kaLazarus, umuzi kaMartha
umuzi kaMaria. Kodwa obhala incwadi akasitshela ukuthi uhlala noMartha noMaria noma noLazarus ongenzeka ukuthi uJesu akayisho ukuya kubona. Yowazi lo mzuzu la izinto ziphithene khona, ufise ngathi ungabaleka, ufise ngathi ungaya ezandleni zomuntu okuthandayo, ufise ngathi ungaya kubantu abazwanayo nabaqondayo kwenzakalani. Lo mzuzu ufise ngathi ngingabuyela ebunganeni bami, ubone ukuthi kwaze kwanzima ukuba mdala, wonke umuntu ubheke mina. Kwaze kwanzima ukuba umzali, ukube ngangazi ngabe inkosi angivumanga. Kodwa ngenzeka ukuthi uJesu ubalekile wafuna ukuyohlala yedwa. Wathi ngicela ninginike umzuzu ukuba ngedwa. Allow me to be alone with my pain. Have you ever felt so much pain wasaba to inconvenience other people? Wathi angifuni ukunikhathaza. Deep down you are dying. Kodwa nihlangene ngomndeni nonke niyajabulelana ngoba ibirthday kaSibanibani, ngoba ianniversary kaSibanibani, ngoba umsebenzi kaSibanibani, and deep down uthi enhlizweni yakho hayi angifuni ukuthi ngingispoil usuku lakhe. And so you bear the pain alone. uJesu ngakusasa uyavuka, lithi izwi likaNkulunkulu wayilambile. Ubona isihlahla somkhiwane and uJesu ulindele ukuthola ukudla. Hey Nkosi yami, have you ever suffered and ulindele ukuthi abantu bazo understand ukuthi you are in pain? Abantu bazo understand that you are going through a painful divorce. Abantu bazo understand ukuthi you have failed in life, you have failed from school. Abantu bazo understand ukuthi akuhambi kahle empilweni. And you only realize ukuthi awuyithuli into oyifisayo. And isiqale silwa nabo bonke abantu. We fight those we need the most. Siyadinwa, siyadikila, siyathuka, siyaqalekisa, siyabopha. I'm not fighting you. I'm fighting myself. There's so much I'm going through, and I do not know how to do it on my own. And so we are born umntaka Maria olimele. And uyafisa ukuthi hlala nami. Sho njalo lamadoda evangelini lika Lucas chapter 24 athi hlala nathi Nkosi. Hey bangaki namhlanje abathi hlala nami Nkosi. Athi Nkosi ngesaba. Athi hlala nami Nkosi, athi Nkosi ngizima. Hlala nami Nkosi, angazi ngizobatshela kanjani ekhaya. Hlala nami Nkosi, angazi abantwana bami ngizobabhekela ubani. Hlala nami Nkosi, angazi izwe ngizolibhekela ubani. And kwesinye isikhathi siyalwa. Hayi ngoba nakho sifuna ukulwa. Ngoba ubuhlungu obusenhlizweni angikwazi ukubuchaza. Indlovukazi yezulu ayibe nathi mayisikhulekele isinxusele amandla nokuphiliswa kaNkulunkulu ngegama likaYise benendodana nomoya ocwebileyo. Amen.